Sanibonani sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyakazelo TV. Umqala wechannel sacela wenze okulungileyo uchofe ibhathini elibhalwe ukuthi subscribe ukuze uzoba ngokuqala ukuthola izindaba kule channel yakho oyithanda kakhulu iNyakazelo TV. Bafuthi indaba zanamhlanje zihamba kanje. Igalofu Elisha Selitalabhe Umthandeni mfowamaqele lapho kwipage lalo lika Facebook. Bafowethu litalabhe kanje, ake ngilethe ufakazi. Lithi Igalofu manje ma-Red Nation lezi ngoma zesikhova ngoba ziphuphe kungakashayi ngisho uNovember nje sokwenzenjani. Bafowethu siyawubona umdlalo lokhu uqhubeke njalo ukuthi Igalofu Elisha lokhu lichofa Umthandeni lapha ku-Facebook. Sobona sekugcineni kodwa ukuthi Igcokama Elisha lona logcina liphendulile yini. Siyakhumbula ukuthi Igalofu Elisha licula umculo kaMthandeni. Ngicathi ayikho serious, indaba nje yokudlala bayidlalela lapha ku-Facebook ngoba seke sibona ukuthi oZanefa laba nabo baye betalabhe lapha befuna ukuthi Umthandeni ephendule, ngabe ukhuzana ephendule. Siyabona futhi nakho la futhi ku-Facebook khona enye post futhi aphinde ayifaka la othi ngiyibheke othi nginivezele yona. Sekuyiphosti abanye bagcina ngokucula ngayo iguji, abanye bayigqoka nje kungabi indaba zalutho. Hayi bafowethu, hayi ziyakhala kumaskandi, ziyakhala kumaskandi phela. Kubi. Hayi kuthiwa akulinganwa ngamandla. Hayi kushubile. Hayi iqhubeka insizwa uma ukuthi lento eziyenzayo ziyayisebenzela. Ya bafowethu, ake nibeke ukuphawula kwenu lapha kuma-comment section. Ya hayi ziyakhala bafowethu, ziyakhala, hayi kubi.